السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ukuthula kube kini nonke. Namhlanje ngithanda nje ukukhuluma ngomlando we-adhan. Indlela le esetshenziswa ama-Muslims noma amaSulumane ukubizela abantu emthandazweni. Ngithanda nje namhlanje ukukhuluma ngomlando wayo ukuze nalelo Muslim lelo elisafika ku-Islam lazi umlando we-adhan. Uma ngithi Allahu Akbar, ngisho ukuthi u-Allah mkhulu ungaphezu kwayo yonke into. Abanye-ke baya-ke babhuqe abangakholwa, baye babhuqe ngey'ndlela ey'ningi. Namhlanje-ke mfowethu, namhlanje-ke dadewethu, ngifuna ukuthi wazi ukuthi lento oyibhuqayo usuke ubhuqa ini. Awulalele-ke. Wathi-ke uma ngabe kufika isikhathi umdali etshela abantu ukuthi aqimu salah. Sesifikile isikhathi sokuthi manje nikhuleke nibe nokuxhumana, iyona ndlela le yokuxhumana nomdali wenu. Kwase kufuneka manje indlela ukuthi sizobahlanganisa kanjani abantu ukuthi beze emkhulekweni. Kwaba khona umbono ukuthi akube khona iflag eyenziwayo ezophakanyiswa iphakamiselwe phezulu. Kwabonakala ukuthi noma kiwe empini kuphakanyiswa amaflegi ayangaphasa leyo. Kwaba khona abathi akubaswe umlilo kuzothi mangabe intuthu inuka abantu bese beyeza bezoza ukuthi umlilo ubaswe ngakuphi, le ntuthu iqhamuka ngakuphi. Yafeyila nayo leyo. Kwaba khona abathi akushaywe icilongo. Kwabonakala ukuthi icilongo lisetshenziswa amaRoma namaJuda kakhulu. Kwaba khona abathi akushaywe insimbi. Kwabonakala ukuthi insimbi isetshenziswa amaKrestu njengamawesile nje kanje nama-Methodist ibona abashaya insimbi. Kufanele sihluke kubonakala ukuthi asiyona ingxenye yalabantu laba okukhulunywa ngayo. Kwaba khona abanye abathi no, akube nendlela okubizwa ngayo abantu ehlukile kuzo zonke le ndlela lezi eseyibaliwe. Kwathi-ke ngelinye ilanga indoda igama layo u-Abdullah ibn Zayd, indodana kaZayd al-Ansari, wayewumncedisi noma wayewumncedi kaRasulullah sallallahu alaihi wasallam waseMadina, edolobheni laseMadinatul Munawwara. Ngelinye ilanga u-Abdullah ibn Zayd wayengomunye owayewumgqugquzeli wabantu ababehlanganisa abantu, wayehamba ebangenele ezindlini ebamemeze batshela wozani-ke manje sekuyisikhathi somthandazo. Wayewomunye-ke walawo bantu labo ababebiza abantu. Kwathi ngelinye ilanga elele wabona ephusheni lakhe efundiswa indlela ukuthi abantu bangababiza kanjani, indlela enesithunzi, indlela enohlonze ukuthi abantu bangababiza kanjani. Asekho isidingo sokuthi uhambele abantu umuzi nomuzi, esitolo nesitolo, elokuzana endle uloku uhambela abantu loku bakhumbuza ngamunye ngamunye. Mana nje endaweni eyodwa bese usho lamagama la abantu bazokulalela bazoza.
uthe mayevuka ke ekseni ke wahamba ke wayotshela ke isithunywa sika Allah ukuthi o Rasulullah ngiphuphe kanje. uRasulullah sallallahu alayhi wasallam uthini? Uthi innaha la ru'ya haqqa, ngempela leli phupho lakho liyiqiniso. Hamba ke lawo mazwi akho njengoba enjalo uyowafundisa ubani? uBilal radiyallahu ta'ala anhu. uBilal indodana kaRabah, Allah ahlale ejabulile ngaye, umfundise lawo magama layo njengoba enjalo, ngoba yena unezwi elimnandi futhi izwi lakhe liphezulu, uzozwakala kangcono kunawe. Uright wena uyisho kahle kodwa izwi lakho alifani nelika Bilal radiyallahu anhu. Kanjalo ke uBilal kwaba uyena wokuqala ukubizela abantu ekutheni bazokhonza umdali wabo. And then emunye futhi umuadhin esimtholayo ukuthi naye wayeyimuadhin, kwakuwuye naye owayebizela abantu ekuthini bazohlanganyela bekhuleke babonge kumdali wabo, babe nobudlelwane nomdali wabo. Igama lakhe uAbdullah ibn Ummi Maktum. Samkhumbula-ke uAbdullah ibn Ummi Maktum, lo owayeyimpumputhe, lo owathi ngelinye ilanga efika uRasulullah sallallahu alaihi wasallam ekhuluma neyikhulu eyithize, and then uRasulullah sallallahu alaihi wasallam wayengazi ukuthi uyimpumputhe. Wangena nje lo muntu kunento ngempela afuna ukuyibuza kuRasulullah, uRasulullah wamchiliza ngendlela enganambitheki, lapho Allah amkhuza khona ukuthi abasa watawalla anja'ahul a'ma. Lo muntu lo omchilizayo uyimpumputhe, and njengoba wena uswaca kanje, noma engakuboni kodwa uyena ubaluleke kakhulu ngoba yena useyikholwa ukudlula labantu laba wena ohleli nabo. Halelake. And then uBilal radiyallahu ta'ala anhu, ngoba ebona indlela abantu abadembesela ngayo ukuvuka ekseni baye emkhulekweni, uyena-ke uBilal radiyallahu ta'ala anhu owagcwalisa ngalamazwi athi as-salatu khayrun minan nawm, umthandazo ungcono kunokulala, ngoba ebona abantu ukuthi abantu bayadembesela ukuvuka ngoba vele bumnandi ubuthongo ekseni. Uyena kuBilal owazi-edela lawo mazwi lawo athini? As-salatu khayrun minan nawm. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam wakuthanda kakhulu lokho ngoba kunomlayezo nje straight okubonisayo, akazange akwale. Ingakho-ke kwaphenduka lokho kwaba yini? Kwaba yisunna. Allahu akbar. Bafowethu, sesiyawazi-ke manje umlando we-adhan. Sengathi Allah angasivula ingqondo, asivula amehlo, sazi iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.